Esiyisebenzisayo, yabona, lapho sibala ama-products afana nama-product wesikhumba nje, ama-cosmetics, yabo. Lapho sibala o-roll on, sibala o-lotion, lapho sibala o-makeup, amaruji, lapho sibala i-body spray, lapho sibala i-shampoo yey'nwele lapho, nawonke-ke ama-hair products nje siyabala, zonke izinto esiy'faka emzimbeni wethu. Lapho sibala iy'mpahla, zinama-chemicals, ama oma microplastics, izo zonke izinto abasifakele zona kuma-products esiwasebenzisayo. Lapho sibala ukudla, sibala ama-utensils, sibala ama-electrical appliances esiwasebenzisayo, sibala ifriji lakini, sibala i-TV yakini, sibala umsakazo wakini, ama-earphone, ophaqo bagqokayo, yonke into esikakile. Now angiyenzi le video ngoba ngifuna ukuthusa abantu or kanjani. Ngifuna ukuthi ube aware. Angisho ukuthi kuyeke. Nami I'm still using lezi zinto, some of them, lezi engikhona kuyiya ngiyayiyeka. Because I understand ukuthi sikwi-matrix, ayikho enye i-option esinayo. I-option esinayo is to support local. Asingene nje la kuleyo kudla. Ngiyababonga nje abantu abafana no khona usisihlengiwe lapha kwakaMntambo, khona udila nezinto ze-agriculture, ukhona omunye ulungile but uyibhale ngomasola ku TikTok, ubani omunye naya leya nsizwa leyana le ngangiyincoma kwenye ividiyo, ubani nje konje, uChris lo mjito odayisa amankonyane laphana, yabona. Yibo bonke abantu, uma ngithi let's support local, yibo bonke abantu esekumele siqale sibasupporte futhi sibalalele uma bekhuluma, ngoba bazoba sobadinga kakhulu in future, bazokwazi ukusikhiqizela izinto ezi-organic, la bantu abakwi-agriculture. Ngoba angibalanga ukudla kuphela, ngibala izinto ey'ningi, ngabala ney'mpahla zokugqoka. Siyadinga ukusupport ama-locals wethu, abantu abakwazi ukuthunga, ama-fashion designers. Siyadinga manje ukuthi sisupport ochwepheshe bethu, basikhandele ama-TV amasha nama-app amasha nezinto ezintsha, bafowethu. We need to support those people so that sizobe sazi ukuthi lezo zinto ayinama-agenda phakathi lezi esiy'khandelwe yibona, as compared to ukusebenzisa zonke lezi zinto lezi ezisilimaza.